Sisithupha imizuzu libumbene ihora lesithupha ntambama emsakazweni ukhozi uhlelo abasikubebunda sikubingelele emlaleli sikwamukele kusona lesikhathi elami igama Amanda isibongo ngwakaZondi kanti ngintokazi nje suka khona lapha eMsinga eGreytown esigodini saseNgome uzohlala ke nami nje kuyoze kubumbane lona ihora lesikhombisa sikubhekela nje indaba okuyizona ezithe zahamba phambili osukwini namhlanje ngaphandle kokuchitha isikhathi nje songena kulona udaba olithinta lapho khona abafundi kanye nabazali bekhononda khona ukuthi iphepha le-mathematics evivinyweni zikamatikuletsheni libe nzima kakhulu. Siphinde futhi sikhulume ngodaba lapho khona i-ANC inqaba isicelo sikangqongqoshe wezamaphoyisa osolwa ngokuthi eyimbandakanye nemgulukudu uSenzo Mchunu. Siphinde futhi sikubhekele udaba lapho khona uthisha wasemakhutha comprehensive high lapho khona eshayise khona izingane ezimbili kwathe yodwa elimala kakhulu lapha emlenzeni oholela ekutheni umlenze wakhe unqamuke. Izona lezi mlaleli sikuphathele zona kanye nezinye uhlelo uma liqhubeka. Siphinde futhi sibe nenkulumo nomengameli wakuleli uMnumzane Cyril Ramaphosa. Siba kakhulu kuyena Silemathunzi obekethulela zona indaba zehora lesithupha.